wangiphaphela uMaho cha wazwangiphaphela bo sengaze le ngane ithi mina nje ngisipakwa isiyuklama ngayiphi indlela ngazi izenze ngathi nje into nje yona eshile ushe kuphilile bathi uMaho ingiqinela lana ayazi angiphaphela into engaqokileni kodwa wasakwenza umanqele awumanqele oshiso nasezulwini asithathele nje ingane izosithwancwaza nje ekhanda lami ingane nje isithula ugogwayo ithole nje ithozi layo lokuthi izodlalela kimi umanqele uzoyidila ayingichaphazi nje sicabanga ukuthi ithola uNkulunkulu umanqele akadlali futhi izonifa beyiphapha nje ngalengane uyayichaphaza uzoyiwola ayiwola ayikhamse weorange ayishiye iwohloke njengombhilo ohlozwe yilanga lonondindwa lo manqele lo anasi isikhathi sokudlala lonondindwa manqele nentombi ake straight kabi lokhu nje uthi uhambe eyishamela abantu athola amavuwazi ngakho uzokulaxaza akungiphaphele nje sicabanga ukuthi sekuthola indoda ngomanqele lo ya entombi ezihlaba manqele omama bapupha hayi lokhu kushiya lokhu bantu nobuso ngathi beshayina ngoba nobuso beshayina nje phaphela kimi amahla adonsekile lawo